Lezindlovu ezingaphezulu kwama-30 kuthiwa kudala zibonakala zicanasa kwaCeza. Umphakathi usuhlalele ovalweni. Sithuya kakhulu siwumphakathi ukuthi abasiqoqele indlovu ngoba phela besithi thina ngendlela yakho ukuthi ngoba indlovu ayilawuleki kungcono zibulawo ngcono kuze phela sazi kahle ukuthi safety lapho ezidla khona futhi silusela khona inkomo kuneyinkomo ezihlala khona lapho efune izilande. Abezemvelo KwaZulu Natal bathi bazophoqeka ukuba bazibulale lezindlovu uma behluleka ukuziqoqa. So the animals have been roaming in the streets of oLundi, in the streets of the villages in that area. And we have been in contact with the FFE, our national department, to get a permit to destroy the roaming elephants, which are threatening people's lives. Nomphakathi ubona kanjalo. Uthi ibulawe. Bakwenzileke le plazini kaSithole bayibulala cishe zaba u9. Hleze nathi mhlawumbe ngasisiza lokho. Ngoba bathi abakhona ukuyithatha bazise kwamanye kwezinye iziqiwi kanjalo so manje ngibuthi ikhona ongasiza lokho nathi bayibulala. Namhlanje abezemvelo wildlife KwaZulu Natal basebenzise izindiza ezinophephela emhlane ukuthungatha lezindlovu. Kodwa ke izakhamuzi azigculisekile ngalokhu. Anginelisekile ngayo. Ngoba manje ngibuya lapha ehlathini ngiyobheka inkomo. Mayithi ngiyafika lapha nazi indlovu. Mbaleka wadabuka iguzo ngabona wena. So ngeke ngisho ukuthini mfowethu asinelisekile ngalento abayenza la. Sakuyinsakavukela umchilo wesidwaba ukweqa kwezindlovu Esiqiwini kule ndawo. Ngaseqaleni kwalenyanga kunezinye izindlovu ezeqa lapha kepha zagcina ziqoqelwe Esiqiwini kanti ngondasa nonyaka owesilisa oneminyaka engu21 wangeniswa esibhedlela empangeni emva kokuhlaselwa umhlambi wezindlovu khona kwaCeza kanti ngomasingana abezemvelo bagcina bebulale ezinye izindlovu kulandela ukufohla Esiqiwini esakhelene nalendawo.